if he spared his son, how can he not do all things for me? If he graciously sent his only son for me. Uzo emthandazweni ke angazi ukuthi uzothandazelana, but umuntu ogcina uthando uthi I know he will do it for me. I may not wake up tomorrow and I have it, but I know he will do it for me. I may not get it the next day, but I know he will graciously give it to me. He will graciously give it to me. When you're funa kwenye indawo usizo, if he will graciously give us. A life of loving Christ will make you come to church without anyone telling you. Mina nje ngingenzana endlini abazalwane bekhonza. Uyabona akukhonzeki kahle kulive. Ngiyamangala nje ubulokhu ucofa amen ukuthi lento uyenza kanjani every day. Uthando lwakhe luthi sengathi ngingahlanganyela nabazalwane. Uyayibona leyo nto? Yabona angithi khona izimo ezikuphoqayo ukuthi ukhonze la. Hey kodwa khona into esuka ikhala man. Mhla kuthiwa uye enkonzweni usuke ugijima ngevesi ngajabula lapho bethi kimi. Masiya endlini kaJehova ngoba khona uthando lwakhe that draws you. Please stand on your feet.